Ubaba uthi umdala Khehla. Lalela lana-ke, akekho umuntu omdala ekameleni. Akekho ngisho noyedwa kumele abe mdala ekameleni. Akekho nje. Ungabhekisisa kahle amakhehla wakudala ayemithisa ekwazi ukulala nabafazi babo babengenazo inkinga esezikhona ngalesikhathi samanje. I-diet nje e-wrong, ukudla nje esikudlayo kube yiphuzo, ama-chronic esinawo. Ziningana nje izinto engingayichaza ezikhoza konke lokhu osokwenzeka manje. Kodwa-ke akusho ukuthi zi-permanent zonke lezi zinto. Uyakwazi nje ukubuyisela isimo the way sasingakhona. Kudingeka nje wena ukuthi uzazi ukuthi ufuna ukuba kuphi esimeni sakho sokuphila, uyabona? Uyenze nje i-choice. Uma usune-chronic, uma usu-over 50 years, uma sekukhona nje inkingana mhlawumbe usunoku 10 years, 5 years kunaleyo nkinga, sekudingeka ukuthi manje-ke uqale uthole i-cleaner bese uthola umvusanduko. I-cleaner izoqinisekisa ukuthi imithambo yonke iyavuleka.